Sisame kanjani bazalwane, ngicela ukumukela umprofeti Msimanga esengaphambili bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Oh Jesus. Singahlala phansi. Baba uHlokovu, mphathi walombono, Nkosi yesizwe noNdlunkulu, abantwana basebukhosini bonke, abafundisi besigungu esiphezulu sentaba, Baba uNgcobo, Baba uHlokovu, abafundisi baseThekwini, samukele ubaba uBishop uNdlovu, ubaba uBishop Mthembe simhlonipha kakhulu nanku la, abafundisi bonke in their rankings. I want to respect them. Nabo mama bakwabo indeshumela ngingawushisi sifuna ukuwushisa manje ngisho kuvala leyo mic but manje abobaba abomama bantu abasha uKristu inkosi. Mangisukuma ukwazi ukuthi sekuvalwa inkonzo, and the last item ukugoqa nje bese sigoduka. Amen. John chapter 11 is just a statement that I want us to reason around. Bese ngihlala phansi. Amen. Bazalwane masiye phambili sizohlala bezo yangewethu
ivesi lokuthandaza engakashawa u-12. Funa mashawa u-12 ngibe sengihlezi phansi. Siyabonga baba uBishop Mdletshe. And that was too strong. Thank you. Thank you. Thank you, that was too strong. My name is Shez Pans ngithi yazi ukuthi angiphume naye engathi ngiyamphelezela ngabe ngisabunga. Ethi prophet hayi prophet ayisatholakala. Akwasho ukuba ngigadile. My bonkos, thank you so very much, Bishop. I have been made aware and that with us we have Apostle Spofana all the way from Cape Town, together with Abefundis Bake, Vase Caledon, Nase Mossel Bay. They came all the way to be part of this Baba Umfundisi Spofana no mama wakhe, I know them skathini eside esedlule. I'm told but they are sitting somewhere lapha. We welcome you, we love you. Amen. John 11 we first look Tandaza verses number 20 and 21. Then we will jump to verses number 32. Ngiyacela bonke abangasebenzi abafuna umsebenzi bamele izinyawo. Bonke abangasebenzi bamele izinyawo abafuna umsebenzi. Sicela ukushiya umanga ukuthi safike eCaris Fountain. Ngiyazivela play. Sicela ukushiya umanga ukuthi safika eCaris Fountain. Mama umsimanga sicela uzawukhulula umsebenzi wabo bonke isikhathi. Manje ngicela ukuthi ngabusaloku uzama thatha. Yes. Ngabsabalisa thatha. There's a scripture, Isaiah 45. I'm going to read it. Ngizocela ukuthi ufake igama lakho. Then we will pray. Thus says the Lord to his anointed, put your name. To Nomcebo, whose right hand I have held. The Lord has held your hand. To subdue nations before him, to loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will never be shut. I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and the hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am God of Israel. Father, in the name of Jesus Christ, Lord, I pray, egameni lika Jesu Kristu wase Nazareth, wena nkulunkulu okhulumile ngezwi lakho, what the heart of kings is like the streams of water in the hands of God. Laba ke nkulunkulu namandla bamengeenyawo. There are divine jobs, there are divine appointments. Nkulunkulu namandla kunemibele yemali la kufanele ngabe bencela khona. My God, I pray in the name of Jesus, speak to the hearts of kings, connect them to somebody who will speak to somebody in the name of Jesus.
Christ, we are standing right now and declaring a release. My Father, we are breaking every iron gate. Oshedebeka, uradabakadosa, ishelebehadoya, ushelebeheya. We are opening up double doors so that their gates shall never remain shut. In the name of Jesus, these ones are resourceful. My God, I thank you that you are giving them Unabahaya, Oshedebekada, the riches that are hidden in secret places. My Father, these you shall give a testimony of your greatness. In the name of Jesus, we thank you. We bless your name, Father. Hallelujah. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. It is done. Amen and amen. Londi, awucule leya ngoma. Usheshe uyiqede, ungaculuza uthathe namaphoyinti entshumayelo wafake kuleya ngoma. Awudwebe kanye. Sivumelane sizodumisa umntwana uJesu oyinkosi bayede Nkosi sizodumisa umntwana uJesu oyinkosi sithi bayede Nkosi John 11 verse matatu statements sisodwa. Now Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him, but Mary was sitting in the house. Verse 21. Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would have not died. Fast forward verse 32. Then when Mary came where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying to him, Lord, if you had been here,
my brother would have not died. Asithandaze. Father, we thank you for your word. We pray. Namhlanje sengathi unganqoba abaningi. Namhlanje sengathi ungahlula abaningi beze kuwe. Egameni lenkosi uJesu Kristu, amplify your word and give us result. Lifakazele ngoKristu inkosi. Amen. Ngicela nje uJesu la sixoxela udaba. Thiwa kunabantu abathathu, uLazaro, uMartha, uMaria. Umuzi uJesu abe uvakashela lo hlale khona abahlobo bakhe. Mayiqala nje indaba ithi wabhalelwa incwadi yathi Nkosi lo mthandayo uyagula. And Christ wangaphuthumi kulolu daba, waqhubeka nalokho akwenza. Ithi incwadi ke wagcina ngokushona lo othandwayo uJesu. Ma asashonile Jesu wangafiki memorial service, wangafiki emngcwabeni. Wangafiki after tears. Savora after tears uJesu wangafika. First day, second day, third day, on the fourth day wavela uJesu eza kuleli ekhaya. Uma beza kuthiwa nangu yeza, ithi iBhayibheli waphuma uMartha ukuba umhlangabeza. Ngazi noma waphuma ngesipidi noma waphuma njani, kodwa wafika kuyena wayesethi kuye, Nkosi uma bowukhona ngawumnawethu akafani. Inkulumo niyayazi Jesu bekhuluma naye bebonisana. Ezegcina emtshela ethi I am the resurrection and the life. Loyo phila akholwa yimi noma efa uyophila. Bese hamba biza usisi wakhe mafika embona umsindisi wawa ezinyaweni zakhe. Wasesho lamazwi, Nkosi uma bowukhona nawo umnawethu akafani. Ivumeleni bashumayeli beBhayibheli ngisebenzise le statement, Lord, if you had been here, my brother would have not died. Zimbili nje izinto engizozisuggest to the statement. The first suggestion is that labo sisi bobabili look to the life when Christ was there and look to the life when he left. Cela ngiphinde. Labo sisi bobabili babo bempilo nesikhathi uJesu kadela egcekeni. Bayiqhathanisa nempilo esehambile. Zawuphinda wagcina. Labo sesibabo ukuthi nesikhathi uJesu kadele ekhaya kade kunjani. Base bebuka ukuthi nesikhathi uJesu ehambile kusale kanjani. The statement suggests that probably it was a conversation between the two of them, wanting to point to a loophole, an open door of the enemy. How have we landed here? Base bebuka ubomi babo uJesu ele ekhaya.
babuka impilo yabo uJesu engasekho. Bathi mababuka bathi ngesikhathi la asikhumbuli ugulwa. Ayinde lentshumayelo. Ngesikhathi la asikhumbuli ufiwe. Ngesikhathi la asikhumbula usisi. Ngesikhathi la asange sathwala. Ngesikhathi la akaze kwagcwala egcikeni abantu abasiduduzayo ngesikhathi la. They made an evaluation, but how have we landed here? Then they concluded, Sade de uJesu wahamba. But to themselves, yazi uthini la sesiyazi ukuthi intuba yesitha ibese ekhambeni kwaJesu. Ngoba ngesikhathi atelana nje usizi belingekho. Ukukhala bekungekho. Ngesikhathi uJesu la egcekeni besi right kodwa waba ukuba hambe. Asinamfowethu namhlanje. And they said to themselves, mahebuya so kwenza statement esithi we are very much aware what does your presence means. But into nje soyenza sifuna mhla sihlangana naye sithi sesiyazi umkhulu. Bazalwane sengiqedile. But sifuna nje mhlaza lesihlangana naye simazisi ukuthi umkhulu kangakanani. Umkhulu ehlezi nje endlini. Wandile. But sifuna nje mayifika simtshele sithi umkhulu Jesu. Ngoba ngesikhathi uhlezi udla lendlini akugulanga umuntu. Bazalwane. But manje uJesu efika siyomtshela sithi umkhulu baba. Umkhulu baba. Ubukhulu nje bakho umkhulu hlezi. It's the first thing that they realize. Lord Jesu nje uma ekhona. His presence makes the difference. Amenzanga lutho nje ekhona. But uyazi ngesikhathi la akufanga umuntu. Ngesikhathi la kugulanga umuntu. Ngesikhathi la we were at peace. Ehlezi nje edla lapho umntaka Maria kodwa indlu imnandi. Usizi belingekho ngesikhathi nje bazalwane bami bazalwane ngicela niqaphele na indaba labo sisi bathi akufuni sivele sikhale sifuna ukuthi uvuleke umnyango walesililo. Bathi iphuthe salenza ukudedela uJesu wahamba. They realize that his presence makes the difference. Ayisakho inhlumelo edlula leyo angithi mina laba bosisi bobabili bayidingida le ndaba. Wathi bekhama kuJesu beza kuyena neconclusion bathi sesiyalazi iphutha lethu. Awusiyena umuntu wokudedela. Awusiyena umuntu wokuyekwa. Afuna isivumo hambe. Bathi Manilanga esefe wavuka uhambisana nabafundi incwadi yezenzo uhambisana nabafundi uLukas fihlile uhamba nabo kodwa banayo discernment ukuthi hayi noma singaboni ukuthi uyena kodwa uyena noma singaboni ngiyithatha mase kufanele ukuhlukana bathi ke nayi hlala bahlala bese bethi ngoba ayisekuhlwile. Bazalwana bathi ayihlala kanti njengoba ehlala usezozambula khona umuntu ongadedela uJesu. Wabadedela abayi ukuthi uJesu ungamyeki. Mawuke wenzeka wayeka isonto ngiyacela uJesu ungamdedeli. uJesu akadedelwa noma udiniwe. Akadedelwa noma ngabe into ekwehlelo ungayijustify. Akadedelwa noma engaphendulanga umthandazo. Akadedelwa noma engavelanga. Akadedelwa noma engangenelanga embeke ungamvumelanga. Khona umuntu ongayekwa uJesu. uJesu akayekwa. uJesu akayekwa. uJesu
uJesu ayekwa mayeka into kodwa uJesu ngiyacela konke engatethelwa uJesu. bathi labo sisi bobabili uyazi ngaba sinje sinje saye kuJesu. Basalwane, that's my first point. But sinje saye kuJesu. Therefore my figures yokwenza statements of penduka. Sithi sesiyazi ukuthi ube bewukhona. Khona iminyango osha engavuleki mawukhona. Uyisungezile ngamuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezulu. Uma ukhona, the Lord is my shepherd, I shall not want. Uma ukhona, even though I walk through the valleys of the shadows of death, I fear no evil. Uma ukhona, greater is he that is in me than the one that the uma ukhona umikosi ngakithi. Bana umelana nathi akadedelwa uJesu. Sizobalekile akadedelwa uJesu. Ngiyacela umemezela akadedelwa akayekelelwa akadutshwa akalahlwa uJesu. Noma impilo iphika awumyeke uJesu. Noma impilo iphutshana phansi akayekwa. Ngani umemezela khona umuntu akayekwa uJesu. Bathi labo sisi sesiyalibona iphutha lethu sayekwa. We thought siphila ngoba siyaphila kanti siphila ngoba ukhona. Mangiphinde bathi yazi besikhathi siyaphila ngoba siyaphila. No, besiphila ngoba ula njengoba kade la ukufa bengenathuba, ukufa bengenandlela yonke, ukufa bengasinyakazisi. Na lo size sikulona savuma uJesu wahamba. Bathi sizomlinda maye buya siyomtshela sithi awuNkosi sesiyazi awuyekho awudedele. Bukhulu bukhona bakhe empilweni yakho bukhulu wena ungangaboni ukuthi uJesu kuwena it means everything. Mangiphinde uJesu nje engakuphilisanga isifundo sakhe kuwena nje he means everything. Engavulanga mnyango ekuwena nje mkhulu uJesu ehlezi kuwena eyinkosi nomsindisi ehlezi kuwena mkhulu kunezinto ekade sikuzungeza sikufuna awungeneki ngoba uhaqile. Sathi sithi asiyofuna uJobe sathi wathi uNkulunkulu hayi ngiyazi ufuna bani. Wathi hayi yazi uthini Thixo akakukhonza ngoba ekukhonza. Sithi hayi ukukhonza ngoba umvikele. Ngicela singaqhubekeli phambili sime la. Ukukhonza ngoba umvikele. There's a hedge around him. Manje ngifuna uzibuza ukuthi sasiyibona i-hedge. Usho ukuthi the enemy has been trying and failing. The enemy has been trying athi ungene ezimalini angeneki. Angikhuluma nawe athi ungene empilweni yakhe angeneki. Athi ungena ka-aunt angeneki. Athi ungene ebantwaneni angeneki. Athi ungene emshadweni angeneki. Athi ungene emzimbeni wakhe akungeneki. Wasiwaye ezulwini wathi ngifike kunomuntu ozungeziwe akadedele. Masha akade oh Jesu akadedelwa. You are safe ekhona ethulile. Uphephe ethulile. Mangiphinde uJesu ekhona
into your life. Awume nezidisho ungamseza la phambili. Amen. Bazalwane bami, uma uJesu ekhona empilweni yakho, akabe sathi ungasamdedela ngiyacela ngoba uphephe noma engasho lutho. The fact that he is there. Ayilanga bangena emkhumbini bengena naye. Ngilingidi emkhumbi. Wathi ubangene washisa ubuthongo. And the boat, the record says, then the boat was in great danger. Umkhumbi wawusengozini enkulu. Kuleyo ngozi leyo umsindisi uleyo. Kwasho ukuthi khona abazi ukuthi asisodwa. Oh, umona lale sinala. Shabaya. Osala khulu nomelele silongelele. Uma sinaye kulomkhumbi. Ngishawu 12 kanti lesihlanu ngo12 khona babe nenkonzo yokunyusa abantu emlindelweni. Angifuni ngibambesele leyo nkonzo mhlambe khona nala ufuna ukukhuphula omunye ufuna 12 ashaye sengiqedile. uJesu ungamdedeli noma sebakutshela bathi lento yale ekhaya nawe izokunqoba njengomalume bakho njengosisi bakho njengo-aunt bakho ubatshela sengahlangana noJesu. uJesu akayena. Why no Jesu singamyeki ngoba no Jesu wathunwa isuke emazulwini. Wahlika wahlala esibelethweni sentombi. Wazalwa wahamba emhlabeni. Incwadi engcwele isitshela ukuthi wenza imhlola nemangaliso. Ephelela esiphambanweni. Wehlika wangena ethuneni 3 days. Waphuma ngosuku lwesithathu. Wahamba emhlabeni wabona abafundi. Wabona abantu ekuthiwa ngase beza la ku500 something like that. After that wakhuphuka. Umekhuphuka uthe ekhuphuka kwehlinge losiyama beqolozela. Yathi lalela noni mbona ekhuphuka kanje. Noni mbona ekhuphuka kanje. In the same manner he shall come. Akazubuya isinyenyeke. Uzobuya njengokukhuphuka kwakhe. Khona inkosi ezobuya. uJesu igama lakhe. Khona inkosi esilindele. uJesu igama. Khona inkosi ebuyayo. uJesu igama lakhe. Inkosi engadedela. Silinde yona ibe yikithi. Oh. Isivala amehlo sithandaza. Angazi bangaki namhlanje abathi yase ngiyabona ukuthi ngaphuthapi futhandaza. Angazi bangaki namhlanje abathi sengiyabona where did I missed it. Ngadedela uJesu. Namhlanje ngiyacela. Namhlanje ngiyacela. Buyela kuyena uJesu. So ngiyacela namhlanje. Ngicela lo Jesu wamdedela. I don't know ukuthi wamdedeliswa yini. Angazi wamyekelana. Angazi wawukhutshwe yini, angazi wawudingwe yini. Kodwa sesiyayazi impendulo. Akayekelelwa uJesu. Uthi namhlanje prophet pray with me. Ngelo phambi isandla sakhe lokho. uJesu akadedela. God bless you. God bless you. Namhlanje ngize nje ngithuye uJesu kuba ngizomncengela wena uthi uze kuye. uJesu ufuna mayebuya ehlangane nawe. Le tende nale setup yonke oyibonayo uJesu ufuna wena. Uzibona nje sibuya kude bengishumayela kude kakhulu. uJesu wangizisa la ngoba efuna wena. It's not about me. uJesu ufuna ukuxazululela ukuthi ubone ukuthi ubukhona bakhe bungenzani into your life. Namhlanje ngizenje kuzokucelela lo ukuthi uJesu ufuna wena. Uthi buya mntwana uye ekhaya. Khona ikhaya elingcono, ikhaya linoJesu.
ngifuna ukuthatha isikhathi senu mawuthi nje Jesu namhlanje ngikuswile, I have come to pray for you. Namhlanje ngifuna sithandaze nawe, sithandaze la kujika into ekhaya, ujika into emsebenzini, ujika into esigodini sangakini. Mawunje namhlanje Jesu sengiyazi, cela ugijima uze ngaphambili ngithandaza. Namhlanje angifuni nje abantu, ngifuna wena. I have come for you. Ngithunya uJesu ukuthi ngitshele wena ukuthi uJesu uyakufuna. Uthi ngizile ukufuna nokusindiswa kulahlekeleyo. Ngiyacela namhlanje nangu Jesu, na ayobule nangu Jesu. Namhlanje ngicela ukunikeza isixazululo sobonke bakho. Namhlanje I've come with the solution, and the solution is Christ. Ngiyacela nje buya maBishop. Ngiyacela namhlanje, ngiyacela ungalenzi iphutha. Kulunga udaba namhlanje, kulunga udaba namhlanje, kulunga udaba. Nabathatha babetheleke salunga namhlanje, sithatha noJesu, sifaka uJesu emekweni yakho, sifaka uJesu ekhaya lakwakho, sifaka uJesu kwibhizinisi yakho, sifaka uJesu in your career. uJesu akadedele. Oh wow, Lord, mfowethu bayede Nkosi. Nangu Jesu esilandela bakhe. Nangu Jesu esilandela bakhe. uJesu ufuna wena. uJesu ufuna. Jesus has come just for you. Wozani. If there's a way, this is more important than everything. When somebody decides what Jesus was, I'm waiting for you. Now Jesu uzele wena. Kulunga udaba namhlanje. People are coming. Nkosi yabheka kuwe, uma ngokuphendwa kwesona sisingi izulu liyahlokoma
amazulu amngenyawo namhlanje ngale mphefumulo emngaka. Bekumsizana umuntu ubazo uzizwe lokho kodwa lahlekelwe ukuphila kwakhe na. Yini umuntu akayikhipha kuba ibe ihlebo sokuphila kwakhe na. Ngaphandle kokuba anikele ukuphila kwakhe kuJesu Kristu. Njengalokho uMose wayiphakamisa induku ehlanu. Kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Bonke abayibheka abasinde namhlanje ubusuku obukhulu. Kwakudala kuyadlula phela sekuvela okusha. Bible umuntu eKristu isidalo sisho kwakudala kudlulile sekuvela okusha. Ofisa isiphambe kosakha akakuphumelela. Namhlanje ukhethe kahle weza kuyena. Noma zibomvu njengegazi ziyakuba mhlophe kunekho, noma zibomvu njengobubende ziyakuba mhlophe njengoboya bezimvu. Uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Uthi uJesu bheka ngiyisango ngena ngami yangena kuphuma fumane idlelo. Nikhethe kahle namhlanje neza kuyena othethelela izono zabantu. Wozani kimi nina nonke ensinda nenikhathele ngiyakunphumuza. Ilokho kwenzeka namhlanje empilweni zenu. Uthi umprofeti akadedele ukuba ubukhona ngaye ngafana. Kuningi okonakala ngoba simdedele wangabe bikho kwabalula ukungabe bikho kwakhe. Uma esehambile ube ngathi impilo iyaqhubeka andi kuba kufika isimo esambulayo ukuthi bekungcone khona. Wenze kahle weza kuyena namhlanje. Ungasali lapha emuva mhlambe ungacabanga ukuthi abanye beza ngoba benjani. Ongivuma phambi kwabantu ngiyamvuma phambi kwaNkulunkulu ubaba nengelosi zakhe. Thank you Lord. Sizosho lomkhuleko umuntu uyakholwa ngenhliziyo yavume ngomlomo kuba ukusindiswa. Kuleli thuba sivuma yena njengenkosi nomsindisi. Cela sithole isithandazo sonke ukuthi Nkosi uJesu ngiyakholwa namhlanje ukuthi wangifela esiphambanweni, wachitha igazi lakho ukuba uthethelela izono zami. uNkulunkulu Baba wavusa kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Manje usuyaphila uze kube phakade. Ngokukholwa kegameni lakho ngizelwe kabusha, ngingumntwana kaNkulunkulu ngegama likaJesu. Sicela sithandaze. Baba siyakubonga bonke abeza kuwena ubalahlele ngaphandle, uyabamukela ubangenise embusweni wakho. Ebusuku namhlanje siyabonga ngale mphefumulo eza kuwena. Egameni likaJesu siyabonga ukuthi ngokuza kwabo kuwe imthwalo iyasusa, amajoka ayaphulwa, iziqalekiso ziyasulwa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu amandla esona ahlulekisiwe. Incwadi ebebamangalela isiphanyeko esiphambanweni kanye noKristu. Kusukela namhlanje ke Nkosi bapha impilo entsha etholakala kuwe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Inkosi yethu, bathwala indlela yonke. Sithembile into yinye, usho njalo uMphostoli Paul, ukuthi lo uqalile umsebenzi empilweni yethu namandla okuwufeza ufezeke Baba njengalokhu uqalile. Qhubeka nabo bathwale, bakhule kukwazini wena, bakukhonze imihla yokuphila kwabo, bafakaze ngawe. Umhlaba wazi ukuthi uNkulunkulu osindisayo. Sikunikeza udumo ngenkululeko epheleleyo nangempilo echichimayo ngayo uKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. The Lord bless you. You may take your seat. Abangwele basentulo
Jesus Christ abahlala la eThekwini eDurban abefundisi bakhona bonke la uzokhetha isonto ofuna uyakulona la eThekwini kodwa mina ngani advise ukuthi yani kosonto kaMdletshe ungaba ngoba kwalisho lakho likude eNewcastle ngicindezela ngishela la edolobheni kulokhuzana kuStenga ubona nje kubhaliwe New Life opposite National Garage. Over to you, Baba.